Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ummbila. Ukuphupha ummbila kuvamise ukuba yiphupho elihle kakhulu. Ummbila uvamise ukuba uphawu lokuchuma, inala kanye nempumelelo. Uma uphupha ummbila omningi noma uphupha uwuvuna, lokhu kungabonisa ukuthi izinhlelo zakho zizoba yimpumelelo noma kuzoba nezikhathi ezinhle ekusaseni lakho. Uma uphupha upheka ummbila noma uphupha uwudla, lokhu kungakhombisa ukuthi izifiso zakho noma amaphupho akho asondele empumelelweni. Uma ephusheni ummbila ubukeka umusha noma umnandi, kungasho ukuthi uzodinga ukuhlala uqotho, uzithuthukise noma ukhuthale ezintweni ozenzayo. Uma uphupha ummbila uwile, womile noma wonakele, kungasho ukuthi uhlaselwe izinkinga noma ukungaphumeleli ezinhlelweni ezithile ozenzayo ngesikhathi sephupho. Siyabonga, nisale kahle.